Joshua 1 verse 8. Verse 8, Joshua 1 verse 8. Praise the Lord. Amen. As we are still standing, when we read the Bible here, we stand. Amen. Joshua 1 verse 8. Amen. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous and you will have good success. Amen. Amen. Angibekelele ukuthi balapha ekhaya kulo sihlalo obaba nomama obhuti nosisi abafowethu nodadewethu ngiyanibekelela egameni lika Jesu. Amen. Amen. Ngikule ndaba ethi ukwenza njengalokho kulotshiwe kuyo kwenza ukuthi uhlahlamelise indlela yakho uphumelele kahle. Sizwana bazalwane. Ukwenza njengalokho kulotshiwe kuyo kwenza ukuba uhlahlamelise indlela yakho uphumelele kahle. Let me repeat this. Ukwenza njengalokho kulotshiwe kuyo kwenza uhlahlamelise indlela yakho ubese uphumelela kahle. Bonke abantu emhlabeni bayathanda ukuphumelela and bonke bayathanda ukuphumelela kahle. Ukuphumelela kahle kuyini? Ukuphumelela kahle ukuthi kuzo zonke into oyifumanayo kodwa ungathi uzifumana ube ulahlekelwa ukuthula. Ngiyangizwa bazalwane. Impumelelo ithi zonke izinto oyifumanayo nalezi zinto ozilangazelele kangaka zingathi zifika kuwe zibe ziphambana nokuthula. Baningi abantu ozubatusa ubashayela izandla ubajabulele, it's good. Kodwa you find at some point ukuthi ukufika kwalezi zinto ezifike kubona ziye zafike zaphambana nokuthula eminyango. Noma ziye zafike zenziswe kwekameli zathatha ispace even nokuthula bangakusabi khona. Kodwa masikhulumela ngempumelelo kahle noma impumelelo enhle ithi while you are gaining all what you are gaining but you remain with your peace. Ngiyangizwa bazalwane. Usale nje umuntu onokuthula, olalayo, ophumulayo, ojabulayo, ongenamaqhubu. Ngoba umuntu onamaqhubu sekomsaba onamaqhubu komsaba umuntu akanako ukuthula. Uma zishayisana la ngaphakathi akulula usheshe umthethelele umunye umuntu ngoba vele kuyaliwa la ngaphakathi kuwena. Uma kuliwa therefore ziningi izinto eziba negative ezivamisa ukutholakala, but we are saying this morning ukuze khona uzohlahlamelisa kahle indlela yakho ukuthi ilungiseke kahle bese uphumelela kahle kumele wenze konke okulotshiwe. Sikhulumile nani sakhuluma ngento ethi izwi. Sisakhuluma ke ngezwi likaNkulunkulu athe umpostoli Paul mayikhuluma noTimotheo wathi Timotheo enza sure ukuthi you preach the word in season or out of season. Akasizwana bazalwane. Ukhuluma izwi kuyisikhathi noma kungesizo. Sabele sithi thina landa onke sathi izwi liletha ukuphila, izwi liyadala, izwi
lini ingunaphakade noma ngabe kuthiwa ezinye izinto zingawohloka, zingaphela, zinganyamalala, kodwa izwi uma ubambelele kulona liyinto enganyamalali, engawohloki, kodwa ethi mangabe ikhona empilweni yakho kube khona ukuphila, kube khona nakho kuchichime. But now we are saying, ngoba la ekhaya siyachaza ukuthi in the Bible there is the word of God. The Bible is the inspired word of God. Noma iBhayibheli mangabe sikhuluma ngalo, sikhuluma ngombhalo ophefumulelwe nguNkulunkulu, kuyilona amandla okwenza izinto ezahlukene emthwini ngoba it's empowered by God. It's yezwana bazalwane. But in the scriptures, which is there is the word of God. Should we call it? Mangabe ufunda imbhalo, kufanele ungasayifunda manje ngendlela ethi imibhalo nje yonke enikezwe amandla. Kodwa kube khona nala ukuthi kukhona lona uqobo lwalo likhuluma nawe. Lona ke linikeza ukuphila emntwini. Uma uke walivumela lakhuluma nawe, lakwehlula, kukhona into eliyenzayo kuwe, litshala ukuphila. Uma uke wavumelana nalo, walamkela lakwahlula, kuwe lidala izinto ezintsha, lisusa ezindala kuvele ezintsha. Ngiyathandaza sengathi each and every member of this church, now and again, new things zingaqhamuka. Ngoba izwi uma ngabe lifika kuwe likhiqiza izinto ezintsha, ngithi sezwana abazalwane. Kodwa futhi izwi liyinto ongabambelela kuyona. Ukhuluma kwabantu awukwazi ukubambelela kubona, kodwa ukhuluma kaNkulunkulu yazi ukuthi kumi ingunaphakade. Amen. Le ncwadi yomthetho ingakho sicezelela njalo njalo. Sithi noma ngabe kuthiwa awucabangi, azi ukuthi iTestament elisha nelidala limelwe ukuhlonishwa yithi ngendlela efanayo. Ngoba uma ethi le ncwadi yomthetho, by that time wayekhuluma ngama 5 books aseqaleni eBhayibhelini esibiza ngokuthi izincwadi zokuqala ezabe sezifakwe ndawonye. Ngithi siyezwana abazalwane, uthi mayingasuke emloyeni wakho, kodwa bese ethi wozindla ngayo imini nobusuku, ngoba mawenze njalo kukhona into enkulu ezokwenzeka in your life. Ezekiel chapter 3 verse 1 to 3, iBhayibheli likhuluma ngokuqinisa ukuthi lo mqulu before wenze yonke into ocabanga ukuthi ungayenza, more especially ebantwini, iba umuntu ozinikeza isikhathi nokuthi lo mqulu ube ingxenye yakho ngokuphelele. And mawuwenze waba ingxenye yakho ngokuphelele, uyakwazi ukuthi uma ngabe udlulisela izinto ebantwini, uzidlulisele ngendlela efanele. Leli iBhayibheli wayesethi kimi, indodana yomuntu, yidla okufumanayo, udle lo mqulu, uye ukhulume kuyo indlu yakwa-Israyeli. Ngavula umlomo wami, wangidlisa umqulu. Wathi kimi, indodana yomuntu, sidlise isisu sakho, ugcwalise izibilini zakho ngalo mqulu engikunika wona. Ngase ngiwudla, wawumnandi emlonyeni wami njengezinyosi. This scroll, this book of the law, manje usudecide empilweni yakho ukuthi ngifisa ukuphumelela kahle. Don't run away from this. You can find an opportunity at some stage to run away from your friends because of the contribution abayenzayo
in your life. Uma beza kuwe bekhuluma nawe uyayithi sowuhlukana nabo uzizwe ubuhlungu enhlizweni ngenxa yezinto mhlawumbe abazikhulumayo amanindawonye. Kodwa ngifuna ukuqinisekisa ukuthi mhlazane wajuna umqondo wakho noma walungisa umqondo wakho wagcina kulombhalo, wagcina kulesi sibhalo, wagcina kulomqulu. Indlela yakho iyolungiseka kahle ubesuka umuntu ophumelela kahle. Ngithi sizwana bazalwane. Every one of us uyafisa ukuthi aphumelele kahle, kodwa impumelelo yenzeka kahle uma umuntu ounderstandayo ukuthi awukwazi ukuphumelela kahle ube uzindla ngezinto ezi-wrong in your mind. Oke ngisho futhi awukwazi ukuphumelela kahle uma ngabe sithi siyabheka emqondweni wakho noma enhlizweni yakho kukhona izinto ezi-wrong, okuyizinto ezi-wrong okuyizona ozindla ngazo. You meditate on those things because whatever you meditate upon. Leli Bible kube babe bacabanga ngeGibhithe abaphuma kuyo babeyozithola bekulo. Uyithi lento ozishuka ngayo ngaphakathi noma singayazi kodwa siyibona ngokwenzeka kwezinto kuwena. Into ebeyingakusiza ukuthi ungazishuka ngento engekho ohlelweni likaNkulunkulu. Angithi sizwana bazalwane. Ngoba lo mqulu, ngoba lo mbhalo, ngoba le ncwadi siqinisekisiwe ukuthi uma sizindla ngayo imini nobusuku lokho kuyokwenza ukuthi thina sihlahlamelisa indlela yethu bese siphumelela kanjani bazalwane, siphumelele kahle. Ukhona nje incwadi ezintathu. Eyokuqala Isaiah chapter 1 verse 19. Verse 19 wakhona usho into emnandi uthi uma nivuma nilalela niyakudla okuhle kwezwe. Akithi sezwana bazalwane. Uma nivuma nilalela niyakudla okuhle kwezwe. Oyithi ngekindlela when you take time ukuthi okukhulunywa kuwe uNkulunkulu ukulalele, masithi uyalalela sisho ukuthi uyezwa bese uyenza. Uma uzwa bese uyenza into ezokwenzeka kuwena ukuthi you will eat the good of the land. Amen. First Timothy chapter 4 verse 15 and 16. Nakekela lezo zinto ume kuzo ukuze ukuqhubeka kwakho kuqhame kubo bonke. Abesethu 16 ziqaphele wena kanye nesifundiso sakho. Nesifundiso ume kulezo zinto ngokuba ngokwenza lokho uyakuzisindisa wena nabakuzwayo. Ziqaphele wena kanye nesifundiso okuthi nalokho ofundiswa kona ume kulezo zinto ngokuba ngokwenza lokho uyakuzisindisa wena nabakuzwayo. Into bazalwane engifisa ukuthi uyibambe yile lethi azikho izinto eziningi eziyokwazi ukwenzeka abantu bambona uNkulunkulu zingakaze zenzeke kuwe ngawe. Therefore umuntu obalekile ukuthi athi meditate upon what God is saying day by day. It's me, it's you. Ngiyangizwa bazalwane. Umuntu ofanele azindle ngalo uNkulunkulu akushoyo ubusuku nemini nguwe nami, because immediately mangiqeda kuzindla ngalokho kwenza ukuthi umqondo wami unginikeze i-direction towards the good of the land. Awukwazi ukuzinda ngezinto ezimbi nezilimazayo uzithole usendaweni right.
Angiphinde futhi awukwazi. But discover ukuthi when you want to change izinto ozinda ngazo kumele ulalele okhuluma kahle ngempilo yakho. And okhuluma kahle ngempilo yakho it's God and God himself. Amen. Psalms 1 verse 1 to 3 ubusisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zababi ongemi endleleni yezoni ongahlali enkundleni yabakolodayo kodwa okuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova ozinda ngawo imini nobusuku. Bese lithi iBhayibheli mawufunda verse 3 lo muntu lowo ufana nesihlahla esitshaliwe ngasemfuleni yamanzi. Ngiyangizwa bazalwane. Umuntu ozinda ngomthetho kaJehova imini nobusuku ufana nesihlahla esitshaliwe ngasemfuleni yamanzi ukuthi esithola wonke umsoco esiudingayo ngesikhathi esiudinga ngaso. Kuba sengathi thina bazalwane sasingaqwasha siqwashiswe into ethi uma ngabe sizonda sigxila ngokomthetho kaJehova kunento esizobonakala siyiyo noma ngabe kuthiwa kugwadule kangakanani komisile kodwa lesi sihlahla asikuzweni ukoma komhlabathi. Angithi siyezwana bazalwane. Kodwa umuntu ofaniswa nalowo umuntu ozinda ngomthetho kaJehova, umuntu othokoza ngomthetho kaJehova azindle ngawo imini nani bazalwane nobusuku. Angithi siyezwana bazalwane. So therefore uma abufuna ukuyibeka endaweni right ubu-right bakho nanoma ubani oseduze kwakho kukuba ube nomthetho kaNkulunkulu kuwe kodwa futhi ungabi nawo nje kuphela kodwa uzindle ngawo, meditate upon it day and night. Ngiyangizwa bazalwane. Yabe ngiyokwenza ukuthi kusize nanokuthi uma ngabe uNkulunkulu ekutshela into ungabi wena oqala uyitshela ukuthi lento akutshele yona encane ngeke ikwenzele lutho. Uyabona? Kukhona abantu abaningi uNkulunkulu ayabatshele into kodwa kube yibona abayidiscardayo bazibonisa ukuthi leyo nto abatshele kuyona incane futhi ngeke ibenzele lutho. That's not correct. Amen. Because uma uNkulunkulu ekwasise into noma ngabe kuthiwa ifu lingangesandla kodwa abantu abamaziyo uNkulunkulu bayibona imvula enkulu. Angithi siyezwana bazalwane. Kodwa lokho subokubona naloko asuwetshengisa kona uma ngabe umuntu phaka ungeke ubone ngalendlela akutshengisa ngayo kodwa uma umazi ukuthi umuntu wezinto ezinkulu kwakuyona lento encane akubonise yona kwakuyona lento encane akuvezele yona uvela ubone into emangazayo. Amen. Kuyisifiso sethu sonke ukuthi bonke abantu abahamba noNkulunkulu sengathi bangabona izinto bangaboni izinto ngabo kodwa babona izinto ngoNkulunkulu. Noma ngabe kuthiwa uyibona incane kangakanani kuNkulunkulu bese uyabona ukuthi uNkulunkulu mkhulu ngangendlela lento angayisebenzisa ngangalendlela ocabanga ukuthi ingaba inkulu ngayo. Angithi sezwana bazalwane. You meditate upon what God has said. Kulokhu uNkulunkulu akushilo wena kumele uzindle ngako bese wenza sure ukuthi uNkulunkulu uyamdumisa futhi uyamvezela ubukhulu nobungqongqoshe bakhe. Bazalwane, uma khona uyiqiniso, I would love that you find yourself in a space where you become successful, you prosper in your life, you gain peace in your life. But awukwazi
ukuthola lezi zinto kahle uzithola outside of uNkulunkulu. Angithi siyezwana bazalwane? And awukwazi ukuthola lezi zinto kahle enhlizweni yakho nasemqondweni wakho kungahleli izinto ezinhle, kungahleli izinto ezincomekayo, kungahleli izinto ezihloniphekayo, kungahleli izinto ezilungileyo, kungahleli izinto ezimhlophe, kungahleli izinto ezithandekayo, kungahleli izinto ezitusekayo, kungahleli izinto ezinhle ezibobe. Angithi siyezwana bazalwane? Awukwazi ngoba lokho kusenhlizweni yakho kuba yikona okukunikeza indlela ohamba ngayo. So when you want to become a better person, you better think seriously in terms of the things that you meditate upon. Kodwa mina ngizothi yena these scriptures, this book of the law will make you to become a better person. Le ncwadi yomthetho izokwenza ukuthi sesingathi ke manje it's from Genesis up to Revelation. It will instill in your life izinto ezokwenza umqondo wakho ungabe safunctiona ngezinto eziyingcindezi kuwena, kodwa ufunctione ngezinto eziyinkululeko kuwena. Ngithi sezwana bazalwane, uNkulunkulu mayekhuluma emntwini ukhulumela ukuthi amkhulule. And the understanding yami ithi konke uNkulunkulu akushoyo emntwini ku bring a relief, kuletha inkululeko. Uma ngabe uNkulunkulu umzwe kahle akalethi ingcindezi emntwini, kodwa uletha into esibiza ngokuthi inkululeko. Kodwa uma sifailisha ukuthi kulento esizwayo kuye bese siyifaka ngaphakathi bese sizindla ngayo ngoba la ekumeditated kunamandla. Ngithi sezwana bazalwane, amandla enza ukuthi lokho ocabanga ngako noma ngabe bowungekho kona, kodwa uma uke wacabanga ngako uzithola ukukho. Kungasuka umuntu nje asuke ekhaya ebelingaziwa ngalutho bese internalize ngaphakathi eyicabanga yena ecabanga ukuthi one day uzoba sendaweni ethile endaweni yestate. Let me assure you, lokho noma kanjani kuyokwenzeka. The Bible says thokoza ngoJehova uyakunikeza konke okufiswa inhliziyo kabantu bazamnyama. Only whatever that is in your heart iyakwazi ukuthi ku-drive towards gona. Remove the things that are not supposed to be within. Kabona umunye umuntu uyathi siyashona siyavumbuka, siyashona siyavuma uqinisile. Indlela futhi nayo cabanga ngayo. Ngithi sezwana bazalwane, indlela ocabanga ngayo ucabanga izinto ezinhle uthi uyakhushulwa ubuye uzihluphe wena ucabange izinto ezimbi uzishonise wena phansi. Whatever you think about and meditate upon iba namandla upon your life. Proverbs chapter 4 verse 23, before we say these words. Phezu kwakho konke okugcinayo, gcina inhliziyo yakho ngoba kuyilapho uvela khona ukuphila. Phezu kwakho konke okugcinayo, gcina inhliziyo yakho ngoba kuyilapho uvela khona ukuphila.
Izizitho zakho zinamandla phezulu impilo yakho. Abanye abantu they are very good at ekutheni bakhulume enye into kodwa ba-meditate upon something else. Kodwa ngizothi kunina izizitho zakho zinamandla ukukhaphela kulento ozishuka-shuka ngayo imini nobusuku. Yathi omunye ungadedeli amanzi angene ngomsele. Ngithi mina in your life ungakuvumeli ubuhlungu. Phikisana naleculo ethi bonke ubuhlungu buya enhliziyweni. Beka amasosha akade inhliziyo. Ngiyangizwa kasana? Beka amasosha akade inhliziyo. Ungathi nawe umdinga kangaka uNkulunkulu kodwa ube uentertainer into ethi bonke ubuhlungu buya enhliziyweni. Uma wazi ukuthi ubuhlungu buya enhliziyweni ngiyaphinda futhi beka amasosha akade inhliziyo. Ngoba lithi iBhayibheli kuko konke ongasugcine. Noma ngabe kuthiwa ucabanga ukugcina abangani bakho, noma ngabe kuthiwa ucabanga ukugcina ini ocabanga ukuyigcina, kodwa ungabolibala ukugcina ufikele inhliziyo. Inhliziyo ila kuba khona izizindlo. And izizindlo yilento enamandla ukukukhaphela kulento ozindla ngayo imini nobusuku. Uma ngabe uNkulunkulu wakwazi ukubeka ingelosi entshonalanga, empumalanga, enyakatho, eningizimu, iphethe inkemba, beka iso amasosha akade. Abazalwane akade. Akusibona bonke abantu aba-entertainer ukungena kwezinto ezimbi enhliziyweni yabo ngoba bayazi ukuthi enhliziyweni yila kufanele kuphume ukuphila kwabo. Ngitsizwa abazalwane. As a result, they are not running away from people, but they make sure that they don't allow izinto ezingena kubasiza zingene ezinhliziyweni zabo ngoba bayazi ukuthi uma zike zangena zizodilute ungaphakathi bese bezithola beshuduza bengakwazi ukuya phambili. Phezulu konke ongagcina igcine inhliziyo yakho. We need to work very hard. Sebenze kanzima nje. Kuthi nasemthandazweni wakho uthandazela inhliziyo yami nje. Akuthi noma ngabe khona izinto ezingenayo kodwa le engadingeki kuyo ingakwazi ukungena. Inhliziyo yami yenze Nkosi ngikwazi ukuthi konke ongafanele kungene kukho kungakwazi ukungena. Inhliziyo yami yenze Nkosi ngikwazi ukuyivikela in such a way that noma abantu bangakhala nezinto ezibahlukumeza inhliziyo kodwa kuthola ukuthi kumina ayazikho. Azihlali maziza zifike zishaye zibhanse ngoba it's where ukuphila kuqhamuka khona. Ngesibani esimengenyawo. Ninamandla okwenza ukuba izindlela zenu zihlahlamiseleke kahle niphumelele kahle. Lawo mandla amandla atholakala ekukhulumeni kaNkulunkulu. When you allow unto yourself ukuthi kungene noma yini la wenza khona i-meditation, ngabe uthi semqondweni noma ngabe uthi senhlizweni, you will be destroying yourself.
should remain a place where life comes from. Therefore, at all costs, at all times, protect your heart. Don't allow things that will destroy your heart and end up destroying you and end up destroying your family, destroying your nation, to come and get a space in your heart. Uma into iyamkelile wayenza yaba nesikhala enhlizweni, uyibona ngokuthi ilokwane njalo, ulokwane njalo, ulokwane njalo, ulokwane njalo. Into embi ungayivumeli ayingabi neqhaza enhlizweni yakho. Ngoba makwayenza yaba neqhaza, yonke into eyokwenzeka uyoblame abantu. And it's not about people, it's about what you meditate upon day and night. Khona mazoshiwo uDavide as I descend sonke kuMahubo 119 verse 15 16 97 98. So tell sonke siwasho verse 15 uthi ngizozindla ngeziyalezo zakho. Ake sisho sonke, ngizozindla ngeziyalezo zakho, ngizihloniphe izindlela zakho, ngizothokoza ngezimiso zakho, angikulikhohlwa izwi lakho. Umthetho wakho ngiyawuthanda, ngizindla ngawo usuku lonke. Ngemiyalo yakho ngiyakuhlakanipha kunezitha zami, ngokuba inami kuze kube phakade. Ake siphinde futhi, ngizozindla ngeziyalezo zakho, ngizihloniphe izindlela zakho, ngizothokoza ngezimiso zakho, angikulikhohlwa izwi lakho. Umthetho wakho ngiwuthanda kakhulu, ngizindla ngawo usuku lonke. Ngemiyalo yakho ngiyahlakanipha kunezitha zami, ngokuba inami kuze kube phakade. Before I pray, let God be your God. Menza uNkulunkulu abe nezwi lokugcina empilweni yakho. Ukukhuluma kwakhe kunamandla. Amazwi akhe uma uzindla ngawo imini nobusuku, indlela yakho iyakhanya. Impumelelo obanayo iba yimpumelelo enhle. Akakazi uNkulunkulu acabange kabi ngawe. Therefore uNkulunkulu akakazi akhulume amazwi awukufa kuwe. Amazwi awakhulumayo kuwe njalo mawulalela, amazwi okukwenza ube umuntu akudale waba nguye. Uma
uzinikeza ithuba elanele ubamba ukusho kwakhe. Noma ngabe kuthiwa uhamba endaweni enzima kangakanani, angeke uze wahlulwe lutho, ngoba amazwi aphuma emlonyeni wakhe angumoya angukuphila. Lapho uzindla ngawo imini nobusuku, uzindla ngokuphila. Tethela amazwi abantu, ubamba amazwi kaNkulunkulu. Tethela amazwi emimoya, ubamba amazwi kaNkulunkulu. Tethela amazwi alimazayo, ubamba amazwi aphilisayo. Nakha amazwi akhinyabezayo, ubamba amazwi akhaphela empumelelweni. Tethela izimo ezicindezelayo, uvumela amazwi akhululanayo. Khakhela izimo, wenza uNkulunkulu abe ngumqalisi nomphelelisi wempilo yakho. Kuhle okudingayo, kodwa lokho okudingayo kudinga ukuthi uzindle ngakho uNkulunkulu ehlelele bona imini nobusuku ukuze khona uyakufinyelela kukho. Uma ungazindli ngalokho okudingayo, akekho umuntu ongadinga into embi empilweni yakhe, kodwa musu zindla ngezinto ongazidingi empilweni yakho, ngoba konke zindla ngakho uzifumana ukukho. Kodwa zindla ngezinto ezinhle, udedukise izinto ezimbi. uNkulunkulu makanilekelele, uNkulunkulu makasilekelele ukuthi ekwenzeni kwethu sonke sigcwaliswe ngokuphila, siphile impilo engenaluvalo, impilo echicinayo, impilo ebuyisela udumo kuye, impilo eyenza ukuthi thina sibe ngabantu uNkulunkulu asenza kahle, abantu bebhekile. Baba, egameni likaJesu siyabonga, sibonga ukuthi sila ukuba wena usakhe usenze kahle. Nkosi, ukithe enhlizweni zethu ukuba umsebenzi owenzayo ngaphakathi kithi ube ngumsebenzi omangalisayo. Dedela isibusiso sakho, dedela izwi lakho ukuba thina siphile phakade. Mhlazameniseke indlela yethu bese sithi ephumeleleni siphumelele kahle. Sandla sakho masibe phezu kwethu sonke nje abasikule ndawo, kube ilona ilowa aphumazi ukuthi ngawe unokunqoba, ngawe unempumelelo, ngawe unokuthula, ngawe akukho ongamelana naye kumehlule. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ngimelana nazo zonke izinto ezisenhlizweni zalabazalwane. Ngithi Nkosi, akuthi lezo zingabalimaza zingabi nasabelo, zingabi nandawo, kodwa kube nendawo izwi lakho, kube nendawo ukukhuluma kwakho, kube nendawo ubuhle bakho, ubukhulu nobungqongqoshe bakho, ube nendawo enhlizweni. Nkosi, ngiyaxosha konke okubenza badikibale, okubenza banyatheleke, okubenza bacindezeleke. Ngithi akungabi nasabelo kubo, kodwa wena Thixo ube nesabelo kubo, uthi konke okwenza kubo bakubone ngamehlo, badumise wena usekhaya ezulwini. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, bless us all.